Lo wayengumdlali we-Orlando Pirates uLebohang Chisboy Mokoena uthi ukukhishwa kweqembu ku-CAF Champions League kungenxa yabadlali nomqeqeshi oyinhloko uJose Riveiro. iPirates ikhishwe iPyramids FC yase-Egypt ngemuva kokuhlula ngo-3-2 sekuhlanganiswe imilenze yomibili kulandela ukudlala ngokulingana eSoweto nokuhlulwa eCairo. uMokoena ugxeka abadlali bePirates ngobudedengu nokudedela kabili amagoli, wakhomba nokuhluleka ukuphatha kahle umdlalo ikakhulukazi ngemuva kokuhamba phambili ngo-2-1. ugqamisa ukwehluleka kweqembu ukumelana nama-attacks avela kwiPyramids FC, amandla aziwayo aseNyakatho Afrika, futhi wangabaza ukuntuleka kwamaqhinga nokuchitha isikhathi ukuvikela ukuhamba phambili kwabo. Lo mdlali wakwaba ngumdlali wasophikweni uphinde wasola abadlali abafakwe esikhundleni ngumqeqeshi uRiveiro, ikakhulukazi isinqumo sokukhipha uMohau Nkoda obengomunye wabadlali abebehlasela kakhulu bePirates. uMokoena uphinde wangabaza abadlali ababili uThapelo Xoki noNkosinathi Sibisi, ebalula ukungaxhumani kahle ukudala ukuthi kube namaphutha ngesikhathi sokuzivikela. Njengoba ithemba layo le-CAF Champions League lishabalele, i-Orlando Pirates manje isiphinde yagxila emqhudelaneni wasekhaya, njengamanje isendaweni yesibili ku-Betway Premiership, isele ngamaphuzu ayisishiyagalolunye kuMamelodi Sundowns, kodwa inemidlalo emibili esandleni. Amabhakabhaka azobhekana neSekhukhune United e-Orlando Stadium ngoLwesithathu ngaphambi komdlalo omqoka weSoweto Derby neKaizer Chiefs e-FNB Stadium ngoMgqibelo.